ngena ukhiye babes mara shoot Khona mfowethu wamaVimbe. Okay, it's fine. Lalela uphethe amaphepha. Amaphepha ngithi basakhile lapha endlini. Boti, Besilinde ukuthi afike lo mabrata. Wena ngizela amaphepha. nangu kumuntu bese niyaphuma nathi Usangikhumbula make ngikukhumbuze. ngicela amanamba. Ya ngikukhumbuze. Ya ngicela Mara ukukhumbuza. uthi siyaphuma. Ya ngabe mama wakho. imela Ngicela ukukhumbuza. Ngicela ifone yakho. imani lapha nikhulume naye nansi Hello. Kunjani Pete? Ngiyaphula. Ukhuluma noBilly from kuhlelo elibiza nge-Identical Force Unresolved Matters, ne? Yes. Sikhamba nobaba la osibhalele kuhlelo lethu le-Identical Force. Asibekela inside lakhe le story. So besithi wasitshela wathi no man, there was a house ngike ngatshela ubaba omncane wabe wangichiya namaphepha wakhe. So wafika abantu bafika bakhabo baba omncane bathi mina ngisingwakamsiza ngwakamahlangu but amaphepha angakimi ubaba omncane ungishiye namaphepha ukuthi ngiyimi imde ngicala indawo le ngoba bekunomfazi bekahlala naye bekamhlukumeza wacela yena ukuthi azokhipha lo baba loyo uyayibona. So then ke that's when ke thina siza ke si-Identical Force sithi no akhe siyokuzwa ukuthi kwenzakaleni ngoba wena bakhiphe anabantu abakhipha mhlambe bona baphethe ini ngoba wena uthi unamaphepha and then begodi une evidence ukuthi vela amaphepha bakushiya nawo. So akhe soku-inquire uyayibona. So that is why size la usibona sifike sizokukokota sizokuzwa ukuthi ubani nangu yena mavimbela uthini lapha wemfowethu naye insizwa lapha mina bangicaka yazi these people they don't want even to give us balalela nje unginikeza ifone khuluma nomuntu thatha ifone khuluma naye bathi kunomsindo but then ke angisho ngikhuluma uthize ngikhulume ngila yena uthatha ifone ukukhuluma ngala sazi ukuthi umthi ona ama phone number owner Hayi ngiyazi nokuyazi le owner le. Mina ngazi ukuthi ubani sibongo baba ayimbuze nawe baba ubani sibongo mina Makena sibongo. Makena. isho kahle phela Hayi nguMakena. respect obhuti wena baba ngeke respect ubani sibongo umakena Ya Makena. yaba respect obhuti benza umsebenzi wabo but wena uwenza umsebenzi wabo nabo base agents I really understand them and we respect Mara them. mzungu only ngayifuni yona abayenzayo No ukuthi mina abangisho ngithulile wena. thank you my brother so isibongo ke ngibuza wena isibongo ubani Ngithelile ngithi Makena. And we will take Yes. it over. Celela show location is please. bathi mfowethu umakena Sakhuluma noJabu. Sizubaba Makeni. Yazi imali iyangani.